abantu abaningi izinto bayazizwa zikhulunywa zidlula emoyeni bayazizwa zikhulunywa bese beyigcwalisa nalona ke manje umelaphi noma umthandazi bese ngambulelwa ngokwakhe asebenzise lento ukuthi kuthiwe nje ukwembula ingubayo ukuthi kubuwele nje wonke umuntu futhi imbulo ngendlela eyodwa kanti manje leyo buwele sisike sisho nje masikhuluma leyo buwele yehlukile ngoba ufuna eqale kulungiselela iwele ke manje akulungiselela iwele kuqala bese bembula ke selilungisiwe uzoyibona ke indaba kodwa uma lingalungiswanga wavele wembula njengabantu bonke leyo icayi kakhulu ijulile kakhulu yaloyo iwele asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthi nezinto amafasha basosile bathi usokhulu sokhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yesintu wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha useshaka kashayeka ngemanzi ngesabu ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umagutshwa umshana wakofuze fulele umashiya amahlangathi azoshumayela umzukulu kaMdumi igabeni mabanga likaThumbula utshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane umaguyane kavaphi uvaphi kanokhonjo mashimana mnewethu futhi sekuyisikhathi eside sagcina namnewethu ngakugcina ngembizo niyaphila kodwa siyaphila kofuze bese sithatha lithuba sibingelele emhlabeni wonke jikelele la kufinyelela khona impunga yesintu TV nakubalandeli bonke nje bayo yonkana bakuphethe kahle kodwa intabazo kahle kakhulu nje ubungibona nje ngiyimpunga ngiyakubona hayi kanti nami ngimpunga ngamashini omunye umuntu mhlamba ngazibuza ukuthi ngoba ukho impunga nje nansi impunga eceleni kwami nayi impunga eceleni kwami yabo mhlamba sebezobiza bese uyasho ukujula kwalempunga kunjalo mashimane ngoba njengoba mina ngithi ngimpunga yesintu yabona sonke yonke leminyaka selongazalwa akekho umuntu okwakwathi impunga yesintu ayakela kodwa yimina evele waqhamuka sekuthiwa impunga yesintu ingoba impunga yesintu akumina kodwa yikhehla elingembethe ikhehla elingembethe yile khehla leli engithi mangihleli phambi kombhobho okanye makuthwa ngikhulume ngento yesintu bese liyakhuluma abaningi bacabanga ukuthi mina okhuluma kanti kusuke kungasemina so sekufike lona ukubone kwesinye isikhathi mangikhuluma ke kube khona la ngeke ngibone khona sekungathi umoya uyaphakama sekufike lona kube sengathi nginolaka kanti mina ngiyena umuntu onolaka awena umuntu olaka ngiyakwazi wayibona lona abanye kamashimane mabefika emphelandaba ikakhulukazi abake bangilalela emsakazweni bafike babuze kumina bathi uphi babombanjwa ngithi babona umfana nje abaningi kwafika omunye ubaba manje lo baba yabona ubaba ohloniphekile uphakeme nangobude wathi ngize kwimpunga yesintu mina ayiyona le uthi ngabona ukuthi uyabona ukuthi ayikho konke lento umfana lo hayi mashimane hayi ngisemncane impela ngokweminyaka kodwa amakhehla ngembethe madala kakhulu akhulile kakhulu mashimana uchazela umbukeli omusha ongakwazi ukuthi usebenza kanjani uyinyanga umthandazi usebenza kanjani utholakala kuphi siphinde sibingelele ababukeli bempunga yesintu TV emhlabeni wonke jikelele la ifinyelela khona njengoba usushila kwemnewethu umshana wasemajokeni umzukulu wakhona umsebenzi ke esiwenzayo noma esilekelela ngawo noma esawuphiwa kwelamathongo ilowo ukuthi uma kukhona oxakekile kulesi sumo axakeke khona mhlawumbe kunezinto engenzeki mhlawumbe awuthola umsebenzi mhlawumbe umthola umntwana ziningi izinto umnewethu uthola ukuthi azenzeki pheke impilo yomuntu ilokho ke siphiwe khona ukuthi ke siguqe sikuthandazise uma ufanele sikuthandazise kutheni uthola amandla ngoba kunezinto umnewethu
ongeke zenzeke ngokuthi siguqile sathandaza. Ya kunjalo. Kodwa umthandazo uzosipha amandla ukuthi sithola amandla ukuthi siyenze lonto ngoba ngiyathanda lapho. Ngoba kufanele uhlabe imbuzi, kufanele uhlabe imbuzi. Ngeke uguqe uthandaza. Ngeke uguqe uthandaza. Ingakho kunabantu asebethandaza iminyaka. Ithiwa bathandaza inkosi yamakhosi kodwa kwenzeka lutho. Kanti mhlambe efuna ambule ingubo. Uyabona lo. Kanti mhlambe efuneke alungise umntwana ophuphumile. Kanti mhlambe kunekhehla lakho ufuna libuyise emanxiweni. Awukwazi ukuthandaza ekuthenini kwenzeka yonke lento. Kodwa sesingathandaza ngoba sesiyazi ukuthi yini efuna yenzeke. Sesingathandaza ke manje sicela ukuthi akutholakala amandla ke manje azivula umsebenzi ke kulomntwana lo ekuthenini akwazi ukuthi athinte kuleli bhathini ukuze impilo ikwazi ukuthi iqhubekele phambili. Uyabona Mashimane ngiyathanda indlela obeka ngayo. Abantu abaningi ukuthi bakhohliswa kakhulu. Kanti isikhathi senkohliso sesiphelile. Sesiphelile isikhathi. Umthandazo awuyona yonke into. Umuntu okhuluma lo kunamanga. Umthandazo awuyona yonke. Hayi akusho ukuthi umthandazo mawuthandaza yonke into iyenzeka. Ikhona into ongeke ukwazi ukuyilungisa ngomthandazo njengoba ubeka nje ukuthi makukhaleleka isiko elithile ngeke ukwazi ukuthi uthandaze. Kodwa uzocela amandla ukuthi ukwazi ukuyithola leyo nto ezokulekelela ukuthi ukwazi ukwenza lesiko. Kunjalo. Kulungile ke Mashimane. Namuhla into engikubizele yona ngifuna sizokhuluma sitshela isizwe. Kunabantu abaningi Mashimane abathi ukuzalwa wembethe, mawuzalwe wembethe lokho kusho ukuthi uyiwele. Ngifuna ukuthi sikhulume ngaleyo nto ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi mawuzalwe wembethe kusho ukuthi uyiwele. Mhlambe nje ungakaphefumuli ayikho into enjalo. Ngiyaxolisa makuukuthi mhlambe sekikuvalela ogodweni. Hayi qhubeka mnewethu. Ukuzalwa wembethe, ukuzalwa nengubo kuyinto ejulile. Kuyinto ejulile kakhulu. Ngeke uzuthi umuntu ngoba azalwa embethe uyiwele. Usuthi uyiwele. Ake ngizwe Mashimane ukuthi wena okwakho ukuphawula. Yabona into eyenza ukuthi ngikubize ngifuna ukukhuluma nawe ngalesihloko. Ingoba ngiyazi ukuthi wena umuntu engizophinde ngikhombise ngaye okuthi yena uMashimane njengoba nimbona lento esichazayo ikhona kuyena. Wezwe le ngishoyo kunjalo. Mhlawumbe ake ngikudedele Mashimane usibekele isizwe sikaphunga noMagebe ukuthi lento yokuzalwa wembethe bese kuthiwe uyiwele isho ukuthini leyo nto. Wonjani umuntu ozothi uma ezelwe embethe bese kube ukuthi futhi bukhona nobuwele. Ubuwele buvela kanjani? Cha sibonge nina bakaphunga noMageba njengoba usho mnewethu akukona ukuthi wonke umuntu ngoba lento isinta esiyintsada kakhulu ukuthi uma nje kuthiwa uzalwe wembethe sekukuthi uyiwele. Cha akuhambi kanjalo kwakukona lokho. Kodwa kuyenzeka uthole ukuthi wena njengoba umbethe nje vele wawuvundle newele esibelethweni sikama wakho. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi ilona elembethe lengubo. Akuwena ozelwe ophilayo ngokwenyama. Akuwena ozelwe ophilayo ngokwenyama. Ilona elimbethe lengubo. Kuvele ke njoba umuntu oyedwa bese lingaphumeleli ukuthi libe khona lona. Kuvele njoba umuntu oyedwa izobuya lengubo ke ihluphe wena ophilayo. Kunjalo. Futhi ke uma sikhuluma ngengubo sikhuluma ngomoya oyingilosi yomuntu okwembethe ohamba nento ethile. So chaza ngelinye ilanga vele ukuthi hayi ukuthi ngoba nakho umuntu wembethe mnewethu sekukuthi uphiwe ukuthandaza kunjalo. Kodwa ukwembatha njengoba sisho ukuthi ingilozi ewumoya wenhlahla phezulu komuntu. Mhlambe uthola ukuthi kufanele kube ukuthi uyembula. Bese lo muntu ombulayo njengoba sisho ukuthi khona ukuthi wembethe ikhehla nje. Khona ukuthi wembethe isalukwazi. Hayi ukuthi wonke umuntu uyiwele. Kodwa khona oba nobuwele
njenganami nje. Ngixolisa Mashimane ukungena emlomeni. Uyabona usayichaza ukuthi uthola ukuthi kwesinye isikhathi wembethe ikhehla awukwazi ukuthi kuzothiwa uyiwele nekhehla. Cha awukwazi uma kuthiwa ukuzalwa wembethe kusho ukuthi uyiwele. Ingakho mina ngikuphika ukuthi umuntu ozalwa wembethe ayikho lento ukuthi uyiwele. Wonke umuntu uyiwele. Bavele basheshe bayiphethe imbenge. Basheshe bayiphethe. Kodwa ukhona umuntu ngampela onengubo eyibuwele kuyena. Njengoba usho nje njengayo mfana wasemajokeni. Yeah. Bengisachaza ke le ndaba ukuthi ke akubona futhi ukuthi wonke umuntu ukuthi ngoba nakho umbethe. Sekuthiwa ke hayi uzosebenza abantu noma unobizo lokusebenza abantu. Kukhona ukuthi uzothi uma umbula baba umbanjwa bese kuvuleka amabhizinisi. Kunjani? Ngoba lo muntu oyingilosi yalengubo phezukwakho uphetheni phezukwakho uphethe amabhizinisi. Uzothi uma umbula bese imfuyo yanda ngoba uphethe imfuyo. Uzothi uma umbula bese kuvuleka nje izinto kodwa umoya wengilosi enhlanhla yomuntu omoya phezukwakho wegazi. Mashimane usukubekile kwaba unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini ukuthi akubona bonke abantu othola ukuthi uzothi uma efike nengubo bese kuthiwe wembethe umoya wewele. Yebo kodwa kuba umuntu othola ukuthi ngenkathi behlala esiswini okanye okhalweni lukanini bebehlale bebabili ngezizathu ezithile nezimo ezithile angaphumeleli kwelamathongo kwagcina sekuthathwa isinqumo sokuthi lo mhlamba kangafiki emhlabeni okanye kuvele umshopho othile ozokwenza ukuthi lo angasafinyelele emhlabeni. Uthola ukuthi uyena owekade embethe uma usuzalwa wena sekubonakala ingubo yalomfo wenu okanye yalodade wenu esiphakama kuwe ngoba zonke izinto zakhe zophakama kuwe. Zonke izinto zakhe zophakama kuwe. Engakho ngeke ngithi mina masikhuluma mne wethu umuntu ombethe uzalwa kabili. Ufike uzawule lokuzalwa okujwayelekile. Ukuzalwa kwesibili ingalekha sekwembulwa lengubo. Usuzala kwesibili ukuthi ivuleke zonke izinto zakho. Uma ungazalanga kwesibili kanti wembethe kuyohlale kuncikinciki njalo kunezinto zakho ezingenzeki. Kuye kube kubiki uthola ukuthi awukwazi lokho ukuthi unomoya okuwophila kuwo ofuna ukuthi kuvuleke le net le cover bese ziyenzeka izinto zakho. Ingakho ngithi umuntu ombethe noma umuntu ombethe okhona emhlabeni uzalwa kabili. Ufika azalwe bese ephinda sizalwa lokho kwembula ingubo ukuze izinto zakhe zikwazi ukuqhaza ibheke phambili. Ngithema ngiloba lapha kwincwadi esihloko sithi indlela yesintu. Sithe ukuzalwa wembethe kuyinhlanhla eyibhadi. Uma ungeke uzilandela imigudu ekufanele ukuthi uyilandele okanye elandelwa umuntu ozalwa wembethe. Inkinga ke khona kunabantu abaningi othola ukuthi bakhuluma izinkulumo eziyimfundisoze ukuthi umuntu ozalwa wembethe akalenzi isiko lokwembula. Ayikho leyo. Ayikho lonto mne wethu ukwedukisa abantu. Enye into ezesuka isidukise khona abantu mne wethu abahlaziya noma osho into ayigcwalise ngoba ezwi ikhulunywa. Kunjalo. Ayizwi ikhulunywa bese lento igcina ibaningi idlebele. Uyabona? Bese kuba khona abantu abakhuluma into uthothi ngempela wembuleliwe lonto le. Yabo. Manje kuzothi uma sekufika lento eyisambulo kumuntu bese bengayizwa abantu sebazi lento lena yalo muntu noma yalabantu abayiqagela abayikhulumayo nje ngolwazi. Uthola ukuthi futhi abantu abahloniphekayo abadumile wayibona lo abadumile abaziwayo nje athi mayechaza into mhlawumbe uyichaza ngolwazi alifunde encwadini. Sekuzothi uma sekufika ukwambula masikhuluma ngokwambulela mne wethu ukwambulela ikona ukuthi mhlawumbe uthothi uma uhleli bese kufika into ethile noma kulele ngokombono kube khona ikhehle lekutshelayo isambulo ke leso uyambulelwa ke lo muntu asingabazi into enjalo ngoba utshelwe ezulwini. Kunjalo Mashimane. Yebo. Uyabona nje Mashimane baningi nabantu othola ukuthi lento esikhuluma ngayo yokwembula ke manje ingubo bayihlaba. Abanye uthola ukuthi banendlela bona abenza ngayo ngenhloso yokuqhuba umsebenzi. Ngenhloso yokuqhuba umsebenzi. Ngenhloso yokuqhuba umsebenzi uthola ukuthi uzothi kwenziwa kanje. Kanti hayi ngoba nakuthi kanjalo kuze kugcwala impela kubantu ukuthi kwenziwa kanje abantu bakubambe lokho bakukholwe konke kanti umkhuba wakhe
Nayi ke mashimane into engifuna ukuthi siyithinte mne wethu. Usukuvezile indaba yalomoya wewele nokwembatha kwaliwele. Siselapho mne wethu ngiyaxolisa ukungena olimini. Uma ke umuntu embethe lokubuwele omnjalo lagcina langaphumelela. Manje ke umuntu ophiwe leli wele sekufanele vele liqanjwe igama njengomuntu vele wafanele abe khona ngoba vele liyafika uma sozenzele liyafika lixoxa indaba kuwe kuhle ngoba ngiphuma ngento ekumini suke selifanele limeleleke ke lapho ke liqanjwe igama impela libe khona bese liyakhululeka ke phezukwakho. Mhlambe lo msebenzi mashimane wenziwa kanjani? Kungabe mhlambe kuvele kwembulwe noma kulandelelwa njenganomntwana owaphuphuma? Sikhona isigaba sokuthi kuqalwa kulungiswe yena indaba yakho ukuthi akethiwe igama before simembula asithi sembula nje usethiwe useyaziyo ukuthi unegama yena lo semoyeni sebembula isikanye nalo osenyameni ukuze bekwazi ukuthi beconnectane kahle bekwazi ukuxhumana kahle bese into yabo kuqhubeka phambili ngoba lo ophile enyameni akayilutho ngaphandle kwalo ophile emoyeni. Uma ngabe lo engakathinti ophile emoyeni uthinto nengubo yakhe ifile indaba yalo osenyameni. Mbukelo wempunga yesintu TV. Kubona bonke abake bayishayela impunga yesintu. Mashimane ukuthi njengobe la siqale saplana naye cha. Ngimlethe njenganobufakazi balenkulumo esiyikhulumayo. Uyakuthola manje umbukelo wempunga yesintu ubufakazi bokuthi uma umuntu kuthiwa wembethe iwele lakho la kufuna kuqale khona kufuna kuqale kutheni liqanjwe igama kunjalo ligqokiswe njenganengane uthola ukuthi yaphuphuma ke ageze lo osenyameni. Uma wena uzovula uqhamuke sekuthiwa manje uzokwembula ingubo kanti iwubuwele kulo uyayibona ukuthi bashayeka lapho nayo indaba le nayi la geja khona ngoba wena mashimane emne wethu abantu abaningi izinto bayazizwa zikhulunywa zidlula emoyeni bayazizwa zikhunywa bese beyigcwalisa nalona ke manje umelaphi noma ungumthandazi bese ngambulelwa ngokwakhe asebenzise lento ukuthi kuthiwe nje ukwembula ingubo ukuthi kubuwele nje wonke umuntu futhi imbulo ngendlela eyodwa kanti manje leyo buwele sike sisho nje masikhuluma leyo buwele yehlukile ngoba ufune kuqale kulungiselele iwele ke manje akulungiselele iwele kuqala bese bembula ke selilungisiwe uzoyibona ke indaba kodwa uma lingalungiswanga wavele wembula njengabantu bonke lo icayi kakhulu ijulile kakhulu yalo yiwele. Wemne wethu umbukelo wempunga yesintu asimnike igunya lokuthi ayithole incwadi esihloko sithi indlela yesintu ngoba lento esikhuluma ngayo ibhaliwe la ifundisiwe abonga ngitshela mina ukuthi ikhona la kwindlela yesintu kwachazwa futhi ukuthi uma usuyilungisa uyilungisa kanjani. Siyacela kungabe sengathi abantu abakhuluma ngokumbula ingubo bakhuluma ngezinto ezingenzeki izinto ezenzekayo vele uma ngabe wembethe fanele wembule kodwa ke leyo buwele esikhuluma ngayo iyona eshaya kakhulu mne wethu iyona eshaya kakhulu ngoba kuvele futhi ayibonwa nombana ajwayele ngoba vele bebona ukuthi nje wembethe avele kwembule ngokujwayelekile akasamelelekile ke lo waqanjwe igama lo phile emoyeni isishaya lapho ka iseze ukusebenza ke lapho ayisasebenzi uma ingaqanjwanga igama kwenze uyimfanelo kahle phekwa lo ophilayo ophile enyameni. Nayi into mashumane engifuna ukuthi sidingide mne wethu kunomuntu othola ukuthi umlanjwana yebo uma ewumlanjwana ezalwe komalume bakhe kodwa ingubo ayembethe eyesende likayise akuyona inkaba omunye uthola ukuthi uzozalwa abazali bacacile ingubo ayembathiswayo kube ukuthi ingubo yenkaba lo muntu esimene sifana naleso uyimbula kuphi ingubo ngoba khona umuntu nabazali abacacile ngiyayithanda kakhulu uyabona khona umuntu nabazali bacacile abazali bakhe uzoyimbula kuphi ingubo omunye abazali bakhe abacacile kodwa ingubo yakhe mayitholakala kuyabonakala ukuthi esibongo sikayise. Siyabonga kakhulu ngicela ukuqala kule mne wethu leyo uthola ukuthi uzalwa vele uthola ukuthi abazali bagcagcile kodwa ke manje kuyabonakala ukuthi ingubo eyalapha komalume
Ikona ukuthi ezinye izinto vele fanele zilalele emoyeni. Kodwa ngicela ukuphawula kakhulu ukuthi mne wethu kuyenzeka uthole ukuthi umuntu abazali babegaqile. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi impela ingubo imkhomba komalume. Ukuthi akahambe ayoyimbula komalume. Ayimbule komalume, ayimbule komalume bese yasuka komalume bese befika la ekhaya ngoba usembule usezalwa isibili lokho sikusho usezalwa esibili. Usezothi ke mayifika ke ekhaya esibongweni bese bemkhunga ke manje ukuthi usezelwe isibili esefika ke manje ebase sibongweni. Yeah. Yeah. Esefika manje sebemkhunga kubo ke manje. Esebuya koyembula komalume. Esebuya koyembula komalume lakhe. Nangu umuntu ke manje mashimane lo uzalwa nje komalume. Kodwa makutholakala inguba embethe eyakubo. Mhlawumbe ihamba nekhehla lakubo mhlawumbe uthola ukuthi uyise ophila ngokwenyama emphikile. Akazukwazi futhi nokusondela emsamo. Akeze ukwazi ukuthi asondele emsamo. Uzoyilungisa kanjani ngoba phela uyise umphikile. Njengehlala komalume nje uyise wathi akayena owakhe. Kanti ithongo lona lithi ingane yethu le futhi lamembathisa. Bakhona abantu abakesimene esinjalo mashima. Bakhona abantu abasesimene esinjalo nethu njengoba sisho ukuthi ihlala ikhulunywa leyo ukuthi umntwana mangabe ephila. Yeah. Akayena walabo abaphile enyameni. Kunjalo. Qiniso lelo mashima. Kodwa umntwana usuke kade lengisiwe bese ethathwe beko ukhalweni. Ukhale ngisho ngaba makufanele abe khona ngisho ngamthiwa lwesidako esinjani. Kodwa ngoba usuke ephethwe umuntu osemoyeni. Bese bekwa kulola khalo bese kubhekwa futhi umndeni ozokwazi ukuthi ube isibelethwa konalume. Bese behlangana labantu bese umntwana ke suka okhalweni esibelethweni. Indlela yesintu ngoba ngikhumbula uyithenga kumina noma wayithenga esitolo. Hayi akaze ngiyithenge. Wasukhuluma manje ngathi usuke lapha kwendlela yesintu. Cha akaze ngifunde mne wethu. Hayi ngizwa kahle. Bese bakhona umntwana mne wethu. Yeah. Lento ayishoyo uthola ukuthi ukhona njena bayazi abakonina loma ukuthi abantu ababeqonda ukubeka lo mntwana ngempela ukuthi abasebenzele oyifa labo ngempela ize ngingakhokhiwe kodwa kunezivumelwano esikhulu esenziwe yilabo besibonga engeze ukukhokha lo ophile enyameni kunjalo ihlupha lapho ke lento uyabona mashimane ingako ke la babe sebengenelela khona abantu othola ukuthi baneziphiwo. Yebo. Ngoba uyabona umuntu ofana naloyo amakhehla thina akhona indlela akwazi ukuthi enze ngayo. Ikhona uthola ukuthi nakuba engeke embule ngokwasemsamo ngoba vele emsamo akakwazi ukuya ngoba uyise wakho wamphika noma kanawo amandla okukhokha amandla okukwenza yebo kodwa iba khona indlela yamashimane othola ukuthi kwenziwa ngayo okuwukuthi lo mntwana uzokhumbula ukuthi sikubeke kwacaca umbukelo wempunga yesintu ukuthi ukuzalwa wembethe bese ingubo ungayembuli kuyinhlanhla yibhadi ngoba inhlanhla izokusikaza njalo inhlanhla izokusikaza ubone sengathi kuyalunga kungalungi ingoba usagubuzile uyabona kodwa iyaba khona indlela ngoba omunye uthola ukuthi umsamo wasekhaya umuhle kodwa impilo kufanele iqhubeke phambili sike sithina amahleli naye phansi sixoxa bese siyathola ukuthi iyiphi indlela ezomlekelela omunye kuyenzeka kube khona impande ethile ekufanele ukuthi ayidle ekuyiyona manje ezokwazi ukuthi imembule wezwa ngisho impande ethile ezomembula uzokhumbula phela lento ukuthi into yethongo uma ezodla lempande akayidli yena kodwa uyidlisa ithongo la izobe yona isimembula bese izinto zakhe ziqale zikhanye okungasho kodwa ukuthi uma izinto zakhe sezikhanya akangayizama imizamo yokuthi kugcine kwenzekile ekuthena imbule ngokwesijwayelekileyo kodwa kuba nzima kakhulu kumuntu mashimane othola ukuthi akekho emsamo wakubo usuke engeke vela kwazi ukuthi aye khona kodwa kunokuthi izinto zakhe zibe empisholo uyakwazi ukulekeleleka ngokuthi ayaleleke ukuthi kungabi
impande noma kufuna hamba emanzini ayogezwa ngaleyo ndlela ekwenziwa ngayo uyabona lo ukuze sikwazi ukuthi silekelele le yangubo yasesibongweni kunjalo ongeke ukwazi ukuthi wembula khona ngoba awakafiki khona la ngifuna ukuya khona mashimane ngifuna ukuye kutheni akukona ukuthi bonke abantu abazofika emphelandaba uMethuzalwa Wembethe sengithi asambise emanzini ngokugeza kanje sekuphelele hayi lapho sengishaya ibhizinisi lapho sengishaya ibhizinisi sengishaya ibhizinisi ukuthi bonke abantu abafika abazalwe bembethe ngithi mina ngoba geze kuya ngesimo somuntu sokuzaleka nesimo somsamo wakhe ukuze izinto zikwazi ukuthi ziqhubeke ziye phambili iba khona yona yebo indlela ekwenzeka ngayo ukuthi lo muntu akwazi ukuthi asizakala inhlanhla yakhe awayekade ezalwe nayo ikwazi ukuthi ikhanyiseleke akwazi nawo ukuthi embuleleke phezukwa lenhlanhla athi umezalo wazalwa nayo yebo kwenzeke futhi njengoba kade usho umnetho uthole ukuthi ungamyisa emanzini ngesimo sokuthi ekhaya akayimele kunjalo akayimele ekhaya akakwazi ukugeza umsamo kodwa ke manje akhanjiswe yena gaqa lakhe emanzini kugezeke ithunywa eziqondene nayo yebo usezokwazi ukuthi ekwazi ukuthi eyembule kodwa hayi ukuthi wonke umuntu hayi wonke umuntu hayi wonke umuntu mne wethu ususebenza imali lapho hayi lapho ususebenza imali uma ukuthi wonke umuntu ozalwe mbethe uthi wena kufanele ukuthi uhambe uye komgeza sekuphelele umuntu makufanele ukuthi athenge imbuzi ahambe okwenza leyo nto mtshela ahamba aye kuba athenga imbuzi ungabuki lo 3000 wembuzi ukuthi ubuze zakwena ukuthi uhambe omgeza akusetshenzwa kanjalo akusetshenzwa kanjalo phela ubuqila bufuneka cha ubuqila bufuneka lo msebenzi ngoba kugcina njengoba usho ukuthi baningi mne wethu baningi abantu esebembulile athi angibonanga amehluko nayo ke indaba angibonanga amehluko ushawe indlela ombule ngayo kungenzeka ushawe isekelo uthi umbulele maphi nayo ke ngoba kungenzeka ukuthi khona umuntu othola ukuthi vele uhambile wayombulela esibongweni mhlawumbe omunye ngoba nakukhulele khona kanti vele yakomalume kanti vele akafika esibongweni omunye mashimane omunye mnethu uthola ukuthi uzembula kanti akabikiwe kwakuwona lo msamo ubani yena lo mbulwayo nayo ke inkinga la ikhona omunye abikwe kanti akakhulisiwe futhi omunye abikwe kanti ithongo selimenzela izinto eziningi usembula unganganami akalibongile ekwembuleni kwakho ulindele izinto ezinhle zizokwenzeka kanjani izinto ezinhle ekubeni ithongo kade lalimgixabeza wangalibonga esisho ukuthi ke ukwembula lokho kuneyinselele eziningi ezingenza ukuthi begcine bekhala abantu ethi umuntu hayi angibulekanga yiloko okusho isekelo ukuthi wembulele maphi wembule kanjani ubani wena ubikiwe yini la ekhaya ubani wena ziningi ezingenza zigcine bethi abantu hayi ukumbula kuyafana kanti cha ukumbula noma kanjani mawumbulile kufanele kubona umehluko ngoba uma wembulile iyona nto uma ngabe umbethe iyona nto ephethe wena le ephethe inhlanhla yakho ayi asivele siyiphethe lembenge mashimane mbukelo wempunga yesintu TV asifuna ukugeqa amaguda ngoba asemuki uma kuukuthi uyafisa ukwazi kabanzi ngalento esikhuluma ngayo zikhona incwadi zempunga yesintu ikhona incwadi esihloko sithi indlela yesintu sithini isintu amava ahlabahlosile lezo ncwadi zontathu zifundisa isintu bese kuzoba khona incwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokho uma mashimana abantu mhlawumbe bedinga ukuthi bacaciseleke kabanzi ngalesihloko besikhuluma ngaso bavumelekile yini ukukushayela kuzona inombolo lezi abazibonayo njengamanje yebo mne wethu ababukeli bempunga yesintu noma kuphi konke la kufinyelela khona impunga yesintu TV uma kuukuthi nawe uphethwe isimo lesi esikhuluma ngaso sokwembatha utho uthi wembula akwangenzeka ubona umehluko uma kuukuthi khona la udideke khona noma nawe lesimo lesi esiqeda ukukhuluma ngaso sokumbula abantu ngokwembatha nangesisekelo sokwembula inombolo izona lezi ezivelayo noma nini ungashayela sikwazi ukuthi selekelelane siyiqhube lenqola ibheke phambili asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesintu TV ngiyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo olukhulu bese sithi nje impunga Mina sengasengi
thaba